Thambela. Hayi bofezi, ngeke bokasa, ngeke. Yini manje leyana? Kumuntu ezofa. Kusekuseni ubabugasi uphuthuma isitimela esibheke emsebenzini. Uthuka nje kuyihora lesihlanu, ubona into angayiqondisisi kahle phakathi nendlela yakhe ebheke emsebenzini. Ugcina ethatha isinqumo sokuba ethatha amagxathu amabili amathathu sakuhlehla. Mese uyapenduka ukuze ecele empunzini phela evele ekhungeke wephansi. Kumthatha isikhathi ukuthi ephakame, wazise phela uneminyaka cishe engama-59. Usemdala khona. Methi uyaphakama kumthatha isikhathi, methi uyaphakama kumthatha isikhathi. Izifike lento eduze. Mese uyapenduka kungazuthi lento ithenti ininingi ejubane yasuke yamanzi emva kwakhe. Methi uyakhuluma kungakhulumeki, mese ejela ukuthi sebamphindile bamthakatha futhi njengasekuqaleni. Umethi uyakhuluma kungakhulumeki, kanti amalimi nje bembambile ubabugasa, egcine liphuma iphimbo. Ya ntombazane yami, kungazuthi indoda endala isifuna ukukhala manje nangendlela esikhuluma ngayo. Ngane yami, kuthuleke. Ngane yami, uyangizwa? Yebo, ngiyaxolisa ukuthusa. Ukuthi bengithi ngiyosama, ngiyaxolisa. Bengaqondile. Ukuthi le ntombazanyana isithi iyakhuluma iqedele inkulumo kube ukuthi ayazi naye ezothini. Ubabugasi vele ecela ukuba icoshe isihlabathi ukuze ezokholwa ukuthi umuntu ngempela yini. Nakhona uyicela nje ukuthi icoshe isihlabathi ngoba ufisa ukuthola ithuba lokuba ecele empunzini ngoba ehleli phansi. Le ntombazanyana igoba isicoshe isihlabathi kube ukukholwa kanjalo-ke kukagasa ukuthi le ntombazanyana ingumuntu nayo kwangempela. Noma kunjalo kodwa ithe isicosha ubabugasi wathi ucela empunzini ngokuthatha amagxathu amabili amathathu wababuqamama nayo. Egcina ethatha isinqumo sokuthi efake isandla ekhukhwini, ekhiphe imali emhlophe, eyibeke phakathi nendlela. Le ntombazane iphuthuma ithi iyayithatha, iveliwe phansi, iyithathe le mali lentombazanyana. Ithi yaphenduka kanti isiwe embhedeni iyaphupha. Ithi yavuka ithatha isinqumo sokuthi ihambe iyozama ngenxa yephupho le mali emhlophe.